Kunamadoda ayisihlanu aboshelwe ukutshontsha imali engango 400 million. Owe-6 kubo owesifazane bebehamba naye. So lamadoda lawo wonke oyi5 abebalela imhlophe, akekho nje onsundu kulaba bantu. Bathi akubamangazi ukungatrend kwalolu daba ngoba vele into uma yethinta abantu abamhlophe abayiveze endabeni, kodwa bona bayazi ukuthi kuningi okusazovela. Sibingelele sanibona. Anganoma besenolizwile endodaba kodwa kunodaba la olukhulu kabi. Kuphela ukuthi lezi ndaba ezikanjena ke ziyanyathelwa. Angeke uzibone zitrenda nje ezindabeni noma uhlangane nazo zuvanzi ngoba ziyanyathelwa. Unjalo ke abezindaba baseNingizimu Afrika. Ubona nje mawube nenhlanhla wabona kuputshukile ukuthi hawu kunodaba olukanje. Naluku udaba, nansi ke indaba. Kuthiwa kunamadoda ayisihlanu. Ngilibone mina lo daba kwi-article yomhla ka 5 October. Kuthiwa lamadoda esihlanu ke ayisihlanu aboshiwe. Sikhuluma nje aboshwe ngamacala okukhwabanisa imali engabalelwa ku 400 million lapha enhlanganweni le ephakela ugesi eNingizimu Afrika. Niyayazi sengishaya phela ngumageba nje ngoba kade ngizama ukuthi nginipotshuzele lezi ndaba manje laba bavele bangivale ivele ingakhulumi lento manje sengishaya ngomageba kwenzela ukuthi udlule umyalezo. Ithi ke kuthiwa ke labantu laba baba amadoda ayisihlanu bese kuba owesifazane lo wesithupha. Bonke abebalela imhlophe, akekho onsundu kubona. Ongathi uyasolisa uyena lo wesifazane ngoba isibongo sakhe angisiqondi kahle negama kodwa ngathi uyena ngathi umixinyana. Manje ke mase ngifunda ke lo daba sekubuya ke mina kuvuka umbuzo ukuthi awu ngaphi kokuthi phela thina besazi ukuthi abantu okuyibona abamoshile izinto lapha enhlanganweni ephakela ugesi eNingizimu Afrika uformer president nomndeni othize oke waduma kakhulu la eSouth Africa. Siyawazi sonke lowo mndeni uthi ubehlangene naleyo mndeni nabanye badla izimali bakhwabanisa kwayale nale. Okay, abekwa kamacala izikhulu ezazikhona enhlanganweni ephakela ugesi zasuswa ezikhundleni babekwa amacala. Namhlanje lezo zikhulu asusiwe amacala. Azisenamacala. Ngakusho futhi ngayipost ivideo eyichaza lokho ukuthi hawu ngaphi kokuthi phela besazi ukuthi thina nje hawu ubuqhophololo ukhwabanisa hawu sesijikijiki sesiyezwa hayi sekunyengezwa incwadi kuthiwa hayi zonke izinsolo abakade besolwa ngazo azisekho. Okay, okunye ubaba uMolefe lapha waya lapha kwikomishana kaNgulube. Befika lapha kwinkomishana kaNgulube afike wakhuluma ngoba enye yezinto ebebekade bechukuluzelwa yona labalisa ukuthi bebezama ukuchallenge lento le ngoba kunento ekade sinikezwe yona thina isithombe besinikezwe yona ukuthi laba baqhwaga umbuso noma umnotho waseNingizimu Afrika kanti into ithi bona baphazamisa laba abakade bawuqhwaga umnotho waseNingizimu Afrika. Laba bayaba-challenge manje laba basebebuya bapenda laba ngeblush elithi yibo okuyibona abaqhwaga umnotho nombuso waseNingizimu Afrika. Benjalo ke into manje ke nakula sikhona ke ukuthi lamadoda besazi ukuthi phela thina iwona ehlangene no former president ibona abamosha izinto njengoba nje kade sinocimicimi kagesi nje bekuthiwa imiphumela yemisebenzi yabo. Namhlanje kuneziqomqomo zosomabhizinisi abamhlophe abakejele ngezinsolo zokukhwabanisa kuso lesikhwama lesi. Kwaphela kwazi ukuthi uma umhlophe ngebala wena into zakho zilight. Umuntu nje ohlale njalo umsolwa umuntu omnyama. Kepha laba abamnyama babengabasolwa namhlanje kuthiwa abanacala. Abantu ababoshiwe namhlanje ngensolo yilaba bebalela imhlophe. Uyabona ke
nganoma uyabona yini ukuthi inkinga esibhekene nayo ingakanani eSouth Africa. Kuningi-ke kusazovela and ngiyakujabulela bona lento eyenziwe i-MK ngikujabulela kabi ukuthi bathathe bona uBrian Molefe bayobafaka lapha ePhalamende ngoba kuningi abasazokuvundulula. Kuningi okusazovela, kuningi esisazokubona. Hhayi, ibambe ngako, hhayi azikhale. Ziyakhala-ke manje, azikhale. Sizolokhu silandela lo daba noma bangaligqiba balifihle kodwa siyazi ukuthi akhona ama-independent journalist azolokhu esipotshozele nje ukuthi hhayi sekuwukuthi. Asiliboni lo daba lutrenda manje, asiliboni livele kugcwala ezindabeni ukuthi hawu iy'qumamo obani nobani. Ngeke ngiwabize amagama kodwa kuno-Smith, kunoHoy, kunobani. Hawu, kahleni bo. Hey.